Yeah, sanibona. Imina ke uMamandla Shemo ngampela. Wamthala inyanga ezo9. And then emva kwalokho sengizodumoroziswa uyile lo makoti omusha lo. Obhedayo. Uthi umakoti thina asigcine ukufika so noma sofika umshado omhlophe. Ngicela ukwazi ukuthi ngampela ningashada kanjani ngingekho. Obani laba nibesayo abakuphi ngibazelapha angibazi uShomex udayise ngami uShomex usuthi akanalo iqiniso ngoba namanje kufanele ngabe kulandele amashekami shuthile sashutha imali kaShomex nomuzi awushutha wenza yonke into yindaba bona barule ubabes uyisikhathini la kumina ngoba usacela imendo nesisa sigekho akazali ingane phela leyo ayithi ufake iponje akazali ingane akhipha isponje afake ingane yena ilinde izingane amawele ayithe uzowadeliver awekho amawele sengicela ukuthi ke uMandla wami kulamvikele kulabo sathane aqomene nabo ngeke uthi usendise ushadele kaDlozi abantu abangasindisiwe and then after that wena usunqo yes ubaba wakhe isele edala elihambe lovundula ilento ihlobo zalo engakazi livundile isikhathi satshotha imali yakhe yomtshonto usehamba no step mother bakhe uhamba nabantu besisister phela ngabazi mina ngibazela lapha abantu besisister uma ngabe ethanda ukuthi ngibazi njengoba amandla obondlayo obenzela yonke into yindaba introduce mina udelete mina inyangeni ezo9 ngazala ingane angizange ilahle ingane ngayithi isakhona kwakhona ugogo nomkhulu wayezongibopha phela ubaba uMaphumulo ngoba umseshi vele ubaba uMaphumulo next door wasekhaya kwamasho ka E556 mina ekhaya se E557 ngijwayela kabi fish ngoba senimincele kade ufike imoto ngo11 siyathatha sivalele esitolo kuthiwa siyathengelwa lethiwa ngihambe ngifake obhaqo bengenza amabomu ngathi yabona unonduke isifabe nje urabishe ongengikwazi ukuthi uzozalani xa uzozala ikati abanamuzi abanalutho that's why bengahloniphile angikhulumi ke ngabazali babolile nje uma ka babes bekufanele athintane nami njengoba athintana nami uzoba nombono ukuthi uMapintsha angithi nimbiza ngoMapintsha mina ngibiza ngoMandla kwenze kanjani manje njengoba kunje akazange kwenze lokho yazani ngoba ejalele ukuhlala adle iplate enesalad endlini ngoba phela indle vela kanayo ngijwayele kabi ningangijwayeli kabi akimdingi lo mfazi oshada uMandla Nkosi and ngisho public akaze ngimsukele uyena osukela mina nomndeni wami so 7 endlini yena uhlola abantu aba7 yena ulethe angikhulumi ke nje ngaleli sisele ke ubaba wakhona litshontsha ladluliswa uyise nonini litshontsha lize litshontshe konke fuck off